Owami ukhanda limtshela okwakhe. Kuduma ibhungane nehlonono nopotiyane. Kuvuka umhlwengo ufuze uyise uphuma silwe. Uyise wamzala lingafakwa libuya nodaka. Bonke ubanqumela ugwayi katiki wawushibhile. Bebuye bemgqeme libe mbomvu ikhanda ukopha. Ngiyamkhumbula engisikaza ngesivalo sebhodwe. Angibange ngisadla ngavele ngasutha ngalala. Angikwazi futhi angifuni ukudla ukudla okukhulunyelwa. Umfuze wangamshiya. Owami ukhanda limtshela okwakhe. Noma okuningi kukubi kukhona okwakungichaza ngaye. Kwakuthi angimfome lapho engifunza izithelo eziluhlaza. Engibheke emehlweni engitshela indlela engibaluleke ngayo. Noma ngangizazi ngibalulekile kodwa lokho wayekwengeza. Inhliziyo yakhe kwakushoda ngiyibambe ngesandla. Bengikukholelwa konke akusho kwezami ezinkulu. Kwaqhubeka kwavutha uthando lwabhebhetheka lwangacisha. Isikhathi esiningi sisichithe esigidazana emakhwapheni okufihla. Emakhwapheni bekumele sifihle isivuno esinothile esikhulu. Emakhwapheni bekumele sifihle uthando, hhayi omakhwapheni. Emakhwapheni bekumele kube nesinkwa esiyohlephulela abantwana. Ngathi uma ngimnika isicucu sikaMfundo wabaleka waya kwabangcono. Angimgxeki. Kodwa owami ukhanda limtshela okwakhe. Kontanga bakhe bathi uvela bahleka uyathandeka. Engayeka kanjani ukungathandeki evundla okhalweni oluhle? Umzimba oshelela ungagcotshwanga uvundla okhalweni oluhle. Angikhohlwa lapho ngiyomthenga konesi. Uvundle okhalweni oluhle. Igcokama lensizwa ufuze omalume bakhe neqile elinguyise ngisamkhumbula. Mfana wami ungafani noyihlo ubakhohlisa abanothando lweqiniso. Udlale ngabo ngoba nakho uphilela imanje ungafuni nokwazi ngekusasa. Okuningi ngizokusho ngoyihlo. Kodwa kothi mhla umvakashela uphathe lokhu. Kule ncwadi okubhaliwe akulingani nawe. Uma ungayivula ungavaleka amehlo. Uma ngikubheka ngibona uyihlo nezinqotho zakhe nekhala elicijile lamanga. Ngiyaxolisa mfana wami, kodwa kusukela namhlanje ungukhanda livusa uthando.